futhi into yokuhlola into yasekuseni kahle kahle bawufika ekuseni esangomeni bavuswa wena ozohlola hayi ukuthi uzothi uzohlola ngo5 ntambama sewudle wadla nawe wazwasuza wenza yonke into kufanele kuye lapha usewumuntu bebeqale baphahle ekhaya bashisa impepho alayithe nekhandlela asho ukuthi kusasa ngiyaphuma ngiyakambatha ngiyobheka isimo sala ekhaya ngicela nina amathongo ala ekhaya niphume kunye nami ukuze lapha masifika izinto zala ekhaya zingafihleki so lokho bekwenziwe lani ukuthi ithongo lala ekhaya liconnect nelalapha kaMthiya ukuze uma sesihlola thina sikwazi ukuthi sithole inkinga zakho ezinye zeinkinga zakhe zigcine zingaveli ngisimo sokuthi uthola ukuthi ulale nomuntu wakhe lo ajola naye balala babenza inkonzo yasebusuku bese avuke ngakusasa athi uyohlola mayise fika la isangomeni ethi uzohlola ezinye zezinto lezi ezisemqoka ezimsuse ekhaya zingaveli. Sinibingelele sinamukelo hlelweni lethu le-Echo Point TV The Call lobingelelayo kuxoleke umfana kaMbatha ushanda undaba ezithu Sontshikazi uMthiya ushoda uMantindane siqhamsothe imadla bona kwajoza igcololo umdidi yadaku udakela ucatsho. Don't forget to subscribe lapha phansi and comment and share. Babukele be-Echo Point TV The Call angihambi ke ngedwana namhlanje niyazi ke ngihlala enkondla amasotsha namhlanje ngiphethe umkhulu Malinga oke wasebenza nathi kakhulu esikhathini esidlule khona la ku-Echo Point TV esilethele ukudla kwendlebe kodwa ngizokuba mningi ngizothatha ithuba ukuthi ngimbingelele umkhulu bese ngimamukela bese ehlalo dabeni ngoba usiphathele ukudla kumnandi nihlale nathi lapha emakhaya. Mkhulu Thokoza siyakumukela sakubingelela khe. Baba Mbatha siyabingelela baba. Siyathemba nababukele ekhaya bayaphila. Uyu Dr Malinga lo owaziwa ngo Dr Mhudisi. La ngihamba khona vele kuthiwa yabahuda abantu. Uyu Dr Malinga lo ngiyajabula futhi ukuphinde ningimemela ekhaya ku-Echo Point TV. Noma sekunesikhathi nje inyanganyana ngingaveli kodwa ngisaphila nje impilo isaqhubeka umsebenzi wesinto sawuqhubha nje ngendlela ekuyiyona. Ngiyabingelela kubabukele emakhaya ngithi ngicela bangakhohlwa ukuthi ba-subscribe baphinde ba-follow. Yebo baba. Yebo mkhulu Thokoza Nkosiyami siyabonga mkhulu. Hayi uyabahudisa bahuda kodwa noma bahuda kabi bahuda mase kuthiwa ngidlala ama voice note la impela ngaze kuzwe nabantu abarong so ngokuthi vele umsebenzi wesinto uyimfihlo awukwazi ukuthi udalule izinto noma ukhipha isithombe somuntu umsizayo kumbe ukhiphe izwi noma iphimbo lakhe so lokho sekuphuma nje esandleni vele. Yebo mkhulu akuvumelekile ngokomsebenzi wethu kodwa bona bayahuda impela bahuda udume kakhulu ngalento khudisa bayahuda impela bayahuda siyacupha siyasenza yonke into baba. Yebo mkhulu sizama ukuqoqa nje silungisa ikhaya ukulungisa isimo. Yebo Thokoza khe siyabonga kakhulu mkhulu. Namhlanje singabe sisapholisa Maseko vele namhlanje siyazi ukuthi usifikele nezinye indaba ethe ukutsheka kodwa ezintsha ezinjula buchopho ngobunyanga nangohambo lakho obhizi ngalo olusebenzayo mkhulu. Mhlawumbe nje mkhulu singene odabeni namhlanje yini osiphathele yona kakhulukazi mhlawumbe umuzo oqala masingabuza ukuthi sithola ukuthi mhlawumbe yini umuntu okufanele ayenze mhlawumbe njengomuntu ofuna ukuyohlola enyangeni noma esangomeni kodwa mhlawumbe lo mgomo nembandela izinto kumele ukuthi azenze noma izinto akangazenzi ngaphambi kokuthatha uhambe yohlola ngabe mhlawumbe iziphi. Into enzeka la baba uMthiya uma uyohlola esangomeni noma kunabantu engingathi bakhule kwinkolo kakhulu kushuthi le yasentshonalanga mase beficwe isikhathi sokuthi izinto zibajikele bezobuyela esintweni sakubo ngoba khona bakhonza kakhulu baze bakhohlwa amasiko abo ngoba besuke bephoqwe isimo sesandla abakhula phansi kwaso. Noma umuntu ebona ukuthi mina kahle kahle nguzulu mina kunezinto efaya ngenzelwe zona imbeleko ngenzela ukuthi nokuthi umhlonyane noma yini uthola ukuthi akwazi ukwenza lezo zinto ngesimo somzali aphansi kwakhe. So kuye ukuthi la esethole khona indlela okuphula ukundleka eseza la esintwini sethu uthola ukuthi akanalo ulwazi. So ingakho ke thina sikhona la ukuthi sizomnikeza ukudla kwendlebe ukuthi wenza kanjani kahle kahle uma uyohlola vele sangomini into ebalekile funa uhambe ungadlanga futhi into yokuhlola into yasekuseni kahle kahle kuqala noma ngesikhathi sakudala bethi umuntu uma bezohlola noma inhloko yekhaya uma bezophuma beyohlola bebeqale baphahle ekhaya bashisa impepho
alayithe nekhandlela asho ukuthi kusasa ngiyaphuma ngiyakambatha ngiyobheka isimo sala ekhaya ngicela nina amathongo ala ekhaya niphume kunye nami ukuze lapha masifika izinto zala ekhaya zingafihleki. Yep. So lokho bekwenziwelani ukuthi ithongo lala ekhaya liconnect nelalapha kaMthiya ukuze uma sesihlola thina sikwazi ukuthi sithole inkinga zakho. So okuyinto ke eyenza kugcina kuba khona inkinga mawufika umuntu ethi uzohlola ezinye zeinkinga zakhe zigcine zingaveli ngesimo sokuthi uthola ukuthi ulale nomuntu wakhe lo ajola naye balala benza inkonzo yasebusuku bese avuke ngakusasa athi uyohlola. Mayesefika la isangomeni ethi uzohlola ezinye zezinto lezi ezisemqoka ezimsusa ekhaya zingaveli. Ngizwa kahle. Yeah. So sekusuka inkinga ke lapho sezothi ayicha lesasangoma sakaMalinga asiboni lutho uyabo silokhu siqongqotha idosha nje asiboni lutho kanti nayo unomthelele ekuthenini kube khona isimo esifana naleso kuphinde futhi kwenzeke isimo engingasibeka ngisho nje ukuthi ngoba ngichazile naphambilini ukuthi awudli ufuna uhambe ekseni into yasekuseni vele fa ufike ekseni esangomeni bavuswa wena ozohlola hayi ukuthi uzothi uzohlola ngo5 ntambama sewudle wadla nawe wazi wasuza wenza yonke into kufanele kuye lapha usewumuntu. So nenye into ke kunomhlahlo contact umhlahlo bese uba contact ukwehlola. Masohlola shuthi sihlola uzohlola impilo yakho shuthi wena uzochecka ubuwena noma izinto ezikuwena emzimbeni noma inkinga engabhekana nawe. Ufika umchazele futhi kwesinye isikhathi umelaphi ukuthi ngizohlolela ikhaya noma ngizozihlolela mina. Ngoba thina abanye siwenza umhlahlo ngesimo seinkinga ezikhona ke la emhlabeni. So kuyahluka. So omunye kukathi efika nalapha kumina ngihlale ngibakhuza mawufika uzohlola ukhipha imali yokuhlola kuqala ingakakuhloleli lokho kuyingozi. Akwenziwa futhi kwesami isigodlo vela ngikufuna bayazi abafikayo lapha ekhaya ukuthi mawuzohlola imali yakhe ihlala kuwe ephaketheni. Ngikuhlolele ngiqede bese ukhipha imali ngoba sewunelile ukuthi cha ngihlolile kulomuntu ngiyithola into ebengifuna kuyima ukhipha imali futhi unalo ilungelo lokungayikhiphi uma lento obuyizele la ekhaya ungayitholanga. Hayi ukuthi mawufika esangomeni sewukhipha imali sewuyibeka phansi sikuhlolela umbhedi sangoba imali yakho vele ngeke usayicosha already siphansi. So mawuyicosha kuzobe ngathi weya leso sangoma noma usithatha kancane kodwa usiko lakudala noma inqubomgomo esakhula sisebenza ngaphansi kwayo imali awuyikhiphe ngoba kwakuthina ekuthwaseni sisemathwasa ngivini umzali mayeze kuwena ezokubheka noma ezokushiyela imali bekufanele uyihlole imali ayiphethe kuyena noma ngabe uphethe u800 wena uzokushiyela u500 fanele ukusho ukuthi unamalini lapha azoyishiya kuwena imalini. Leyo indlela yokutraina wena osayithwasa ukuthi noma sekuthiwa kufike isimo sokuthi ukwazi ukubona izinto ezingale izifihluso kutrain. So ngaleyo ndlela ngizama ukucacisa ukuthi uma uzohlola isangomeni awuyikhiphi imali angakakuhloleli. So lo usukeza nendlela yokugebengu mayizothi ibeka imali phansi kuqala. Noma seshaya imbudane ushaya imbudane vele so ubugebengu lobo into engavumelekile. Umuntu mayizohlola imali yakhe ephaketheni umhlolele uqede bese ayikhiphe imali ngoba sezichamkhulu ngiyabonga emakhosini angikhanyisela nayo inkomo yala ekhaya. Hayi ukuthi zithi isuka nje ukuthi ibeke imali phansi. So ubugebengu lobo into engavumelekile. Uselapho nje mkhulu khona umbuzo engisazobuza wona kodwa nje angisela. Manje mangathiwa njengami ngiyafika ngiyahlola abukho nomngozi obungenzeka kimi mhlambe impambanisela kangangenzelayo zona umakhosi noma inyanga makuthiwa ngiyahlola thola ukuthi kodwa angihlolele imbumba angangihlole into engiyaziyo bese ngithi cha hayi konke nje lokho kushilo mkhulu cha angikwazi bese ngicela nje imali yami mhlawumbe noma kuthiwa sengibeke phansi bese ngithi cha ngisacela nje imali yami ibuye ngoba akukho engikwaziyo kuloko ongihlolele khona sacela uqhubekela phambili azikho impambanisela kangangenzela zona ngoba phela sinokusaba masifika sizohlola. Ngathini lapho masikhuluma ngomelaphi weqiniso ayikho into engingamela kwenze yona lapho ngoba uyazi ngesimo sokuthi masingakhuluma nje iqiniso baba uMthiya thina sabelaphi kunendlela okuyiphatha efayisiphathe ngayo.
nangendlela yokuthi esibandakanya ngayo ocansini sinendlela yethu yokukwenza lokho. Awuyena ngeke uthi umelaphi zonke izinsuku wena ulala uvuka nomuntu esifazane noma umbatha naye ukwenza ucansi everyday bese uzohlolela abantu. Khona inkinga ozoba nayo ekuhloleni noma ekusebenzeni kwakho lapho. Mawuyisangoma uyazila. Yebo. Ngaphandle kwabanye abanemigomo ethize uthola ukuthi kunento asebenza nayo eyenza ukuthi noma efuna ukuthi aloke eshintsha abantu besifazana alala nabo. Ngayindlela zokuthi usuke efuna ukuthatha amandla abo lawo bantu besifazane ukuze asebenze ngabo. Bese kuba khona umuntu osebenza ngedlozi nje pure. Naye ulo ukwazi ukuthi azile abe nezinsuku zokuthi uyakhona ukulala nomuntu esifazane kule insuku noma kule insuku akakhona ukulala naye. So kunendlela kodwa ezinye zezinto ezenza thina umsebenzi wethu ulimale uma uzofika wenze lonto lo utholayo nalabo bantu labo bese ungena esigodlweni uthi uyohlola abantu idlozi ovele selihlehlile lapho seliqhile noma ungageza ngalowo muntu ogeza ngayo noma umlotha noma yini kodwa ithongo ngeke lisondele ngokukhulu ukusheshsha ngaphandle ke uma umuntu osumkatshubo uvuke usunezindlela zokusebenza kodwa ukuphendula lo mbuzo wakho nje sengaba nawe uqunga isibindi sakho ukuthatha imali umtshela ukuthi hayi cha lento ehlolile angizwa kahle so angeke ngikwazi ukushiya le mali so ngicela ukuhamba nayo ngiyozama komunye umuntu ozongihlolela into engiyifunayo naso so sengaba kuyena ukuthi lo react kanjani yes iqiniso libhlungu phela babambatha ngeke libe mnandi mawutshela ukuthi lento ehlolayo uhlola imbudane so le mali yami ngihamba nayo so kuzoba bhlungu kulo isangoma kodwa kuzobe kuyiqiniso kube iqiniso egcineni kodwa iqiniso liyaziwa ke vele lihlale libhlungu yebo Mkhulu ukathinta igama lapha na kuyona inkulumo leyo yokuhlola sisekiyo nje ngamanje ukathinta igama eliphathelene nomhlahlo mhlawumbe kakhulukazi njengomuntu umbukele ekhaya ongazi kabanzi ukujula komhlahlo ukuthi uyini umhlahlo umhlahlo yinto noma ngathi into eyenzekile asithi njengoba nje sizothi sihleli kanje bese kulahleke na iPhone wena bese usuke uthi uyohlola ufuna ukwazi ukuthi ifoni yakho ithatha ubani umhlahlo lo okay ngoba mawufika esangomeni awusasho ukuthi cha mina ngizohlola ngizocheck impilo yami uyafika nje uqonde ngembaba ukuthi unesichitho la emzimbeni noma unana ukufuni lokho okay uze ngomhlahlo wena ulahlekelwe imoto uzofuna ukuthi uthola ukuthi imoto ithatha ubani hayi ukuthi uzoloku unanaza uthini ukutshela ukuthi kunesilwane egcekeni noma kugijimani awuzele lo noma kwashona ugogo kwashona ugogo avuka wathwetshulwa awuzele lokho mangithi ngizemhlahlweni ngifuna into ezosuka straight usho ukuthi ifoni yakho ilahlekile ifoni ethize ithathe ubani kanjani wayisaphi manje masingaso ufike siyithola endaweni ethile umhlahlo ke lo okuyinto ke eyinkinga ngoba umthetho esiphila phansi kwawo walilimaza lelo gunya lesangoma ukuthi isangoma sikwazi ukwenza lokho ngesimo sokuthi manje umhlaba sesiphila kuwo awusekho muhle so kuningi okuyimthelela ngoba uyafika kumina uzohlola kutshela into ukuthi yakho ikuphi noma ngikutshela ukuthi wena njengoba unenkinga nje uthakathe ubani kanje ngikutshela ukuthi Thulo ungakusho lokho bese uphathelela le idudla zamasavana suyifaka ekhanda so uyasho ukuthi hayi phela ngaya kumalini washo umalini ukuthi wena ungithakathayo 1 2 3 nomuntu uyasuka epolice station ubuya namaphoyisa malini useyongena ejele okay so the 12 asize saphuceka khona lelo gunya lendaba umhlahlo ukuthi sigcine thina abanye bethu singasawenzi ngoba egcineni ulimaza umsebenzi kodwa nje umhlahlo into enjalo nje into eyangqo manje mkhulu Malinga bahudise mkhulu bahudise kahle yipi indlela enenzayo ke kuze mhlambe kube nokuthi ngazi ukuthi njengoba ngize la ngilahlekelwa imoto kodwa manje senisaba ukukhipha igama ngenxa yalezi inkingo osuyibalile zomhlaba yipi indlela enisebenzisa ukuthi ngize ngingazi ukuthi imoto yami isendaweni ethile ngoba egcineni mangizohlola ngisuke ngifuna iqiniso way forward izinto zibaningi ke baba kuyenzeka ukuthi ulahlekelwe imoto ngesimo sokuthi uthema uthenga imoto nawo khona izinto ongazenzanga noma kunemigomo bekufanele kudlule kuyona ongadlulanga kuyo uthola ukuthi wena umuntu oqala kini othenga imoto akekho kwakaba nemoto ngaphambili so ungayilandeli imigudu
ekufanele kuyenze ukuthi uyoyibika imoto noma vele uthenge imbuzi uhlaba imbuzi uthi ubika imoto leyo moto vele sewuyithwesa igazi ngoba imoto ayihlatshelwe. Ungathenga inyama vele sibulewe njenganayo inyama yenkomo yokosa nenze leyo braai nenze lo khamba lesiZulu hayi ukuthi kuze kubulawe isilwane. Once vele waqala wabulala isilwane for imoto sewuqala le moto uyibiza ukuthi ikwazi ukukhipha igazi yona la ekhaya. Okay. So mawulahlekelwe imoto ngizama ukubeka ukuthi kuningi ukuba umthelela. Uthola ukuthi lo muntu ulahlekelwa imoto nje akukona okokuqala. Uthola ukuthi sabathe uthenga imoto akupheli nano 2 years noma 1 year imoto iyaginqika iyaphela noma iyashayisa noma iyantshontshwa. Kukhona oding issue ezoba khona noma imoto iyafa isabathe uyayikhanda iyafa. So izilahleka imoto mase uzohlola wena ufuna ukuthola ukuthi imoto ithathwe ubani. But uyazi ukuthi akukona okokuqala unenkinga ngemoto. So ufanele kulandelele ukuthi kwenzakaleni kahle kahle but kuningi okungenzeka it's either kungasetshenziswa izizwe noma ini ukuthumela lezo zizwe ukuthi zibuyise abantu abathatha imoto noma kube khona umkhondo ozovela kube khona oyedwa ozophahla ukuthi hayi imoto yakho ngiyazi ukuthi ihambe kanjani. So kuba khona nendlela kuya ngokuthi ngomelaphi usebenza ngayiphi indlela. But wena deep down usuwazi wena mkhulu ukuthi ubani othathe le moto. Ukuthi kube lula ukuthi umtshele. Kuyenzeka ukuthi uyazi. Kuyenzeka ukuthi nawe awazi. Okay. So angithi kuya ngokuthi wena isiphiwo sakho singakanani. So njoba thina abanye siphiwe ukuthi siyakwazi ukuhlola mase kufanele kulapha ukwazi ukulapha. Umuntu othi uphiwe ukulapha ukuhlola akakwazi. So kuya ngokuthi wena isiphiwo sakho singakanani. Noma amandla wambathisiwe wena angakanani ukuze ukusiza lo muntu. Yeah. Ngizwakala mkhulu asihlabele phambili ake ngibuze la mkhulu uMalinga mhlasimpe phakathi komuthi noma phakathi komuntu osebenzisa umuthi yini namandla phakathi komuthi nesiwasho makuthiwa kahle kahle siyaqhathwa iqonde esibhekene kanje yini namandla eyinkunzi la. Lapho babambatha mina ngingasho ngokwami ukuthi akukho engathi kunamandla noma ke ngibeke kanje mina before ngiqala ukuba umelaphi noma ukusebenza ngomuthi qale ngasebenzisa iwasho kakhulu ngasebenzisa namanzi kakhulu ngasebenzisa umthandazo kakhulu bayazi abanye besinabo le ka Jemlazi ukuthi bengumthandazo futhi onamandla ngikhuleka nginanebandla. So kwaze kwafika isikhathi sokuthi ngagxila kakhulu ngapha isikhwameni sobunyanga. La ngathi into okholelwa kuyona iyo ekusebenzela. So believe ukuthi umuthi unamandla more than iswasho vele uzobona kanjalo. If you believe ukuthi iswasho sinamandla more than umuthi kuzokwenzeka kanjalo. If you believe ukuthi umthandazo unamandla more than umuthi more than anything uzobona ngaleyo ndlela. But mina ngokwami ngiyawazi amandla esiwasho ukuthi anamandla kangakanani. Ngiyawazi amandla omuthi ukuthi anamandla kangakanani. But into esuke ibe inkinga isiwasho noma amanzi are related kakhulu okholweni lalo umuntu osuke ekusebenzisa ukuthi yena ukukholelwa kangakanani. Njengoba ukukholelwa futhi lokho usondelene kangakanani wena nokuthandaza ngoba isiwasho sihamba kakhulu nomthandazo. So futhi sifuna umuntu olindayo ofastayo. So awukwazi na ukuthi umthandazi ukhulekela amanzi kodwa wenza izinto eziphuma eceleni lezo zinto zakho azizukusebenza. So mangithi ukuphuma eceleni ngisho ukuthi fanele kufaste mawusebenzisa iwasho. Unesikhathi sokuthi uyibandakanye ucansini. Kuningi nje okufanele ukulandele okwenza kube nzima ukuthi abantu abaningi basebenze ngeiwasho njengoba ubona kunabantu abaningi abasebenzisa umuthi ngoba le eyiwashweni kunzima. Ziyakhala kunemgomo nembandela lapha. Kunemgomo eminingi ngibuya khona ngiyazi kahle mina eyiwashweni. So kuyathandazwa lapha. Ngeke uvele uvuke udle nje noma inini. Kuyalindwa. Umuntu osebenza ngamanzi mina ngiyamhlonipha nosebenza ngiswasho. Ngiyamhlonipha because ngiyakwazi ukusebenza ngiswasho, ngiyakwazi ukusebenza ngamanzi. Kuyathandazwa 12 3 6 9 uyakhuleka wena. Ukukhulekela lamandla uhambathisiwe ufanele ahlale emile. So awukwazi ukuthi uthandazela abantu uvuke ulale nonkosikazi wakho ubusuku bonke ngomgqibelo ngayisonto uvuke uyobeka abantu izandla uthandazela abantu udlala ngabantu akho umuntu ozosinda lapho noma ngabe ukhonza enkonzweni enjani akekho umuntu ozosinda lapho noma ngabe useZion noma ngabe useweseli noma ngabe ukuphi
mawuzazi nje ukuthi uqala esonweni before uhambe uyothandazela abantu, lokho kukudlala ngabantu. Yebo. Njengoba usubona abantu ezaweni sebehlubuka, uthola ukuthi kuyakhulekiswana ngokushawa. Uthola ukuthi sengiyakwazi ukuthi umbatha kade ehlaba utshwala ubusuku bonke lapha ethaveni. Manje kuseni usezovuka uzongishaya esontweni uthi uyangikhulekela. Gcina umuntu esehlubuka. Yinto edala ukuthi abantu abaningi bagcine behlubuka esontweni ngoba bayalazi iqiniso. So bayazi ukuthi umuntu omthandazeli okhulekela abantu kumele ayiphathe kanjani. So balazi lonke iqiniso. So into esidale kwagcina kuncipha amasonto. Athi mencipha amasonto kwanda ngapha emathaveni, kwanda zonke le ndawo ezingalungile, kodwa le ndawo ebusekile abantu bancipha ngoba bona abafundisi bethu yibo abangasayiphethe ngendlela. Yebo. So akusafani nangalesa sikhathi sasekuqaleni. Kodwa engingakusho ngithi mina konke kunamandla kuya ngokuthi wena ukholelwa kuphi. Amen. Walithinta mkhulu leli gama leli la nginyakazisa umoya phansi ejuleni mawuthi ngiyamhlonipha umuntu osebenzisa amanzi ngoba kakhulu namandla ngiyamhlonipha, ngiyawazi mina ngikhulekile baba. Ngithandazile mina kakhulu, ngithandazile nje ngasho ukuthi ngithandazile futhi namanje ngisakhuleka, kodwa engikwazi ukuthi angisenawo la amandla engangiwaphiwe ngalesa sikhathi. Angiphiwe futhi ngangikhulekela abantu bathola imisebenzi, kwenzeka izimanga, bayazi abangaziyo. Ngisawumalinga noma namanje ngisawumalinga, kodwa ngalesa sikhathi ngisayinsizwa eyayidla umthandazo. Eyayiguqa phansi ngedolo noma kuthiwa kunjani. So ngase ngingena-ke ngapha emthini-ke, ngase ngigxila-ke, sengihlala kakhulu emthini, ngase ngifunda izinto ey'ningi-ke ngomuthi, ngase ngibone ngathi ukuthandaza kwesinye isikhathi kuyajikeleza, kanti hhayi ngoba kujikeleza kuya ngesimo sakho ukuthi nawume kanjani. So ngase ngoba phela abantu esiphila nabo manje bafuna izinto ey'nqamulelayo noma ey'sheshayo. Uma umtshela ukuthi ethi ufuna umsebenzi, umtshela ethi fake sithandaze, siguqe, siye emanzini, siyogezana, uvela abone ukuthi engathi lo muntu ungishonisela ngelanga. So ufuna into azofutha ngayo, agabhe ngayo manje, afake ama-CV bamfonele ezazosebenza. So manje mosathi akathandaze, uyathandaza naye i-boyfriend yakhe imlindile lapha ime ngepiki lapha endlini. Yabona, so manje gcina kuphazamiseka izinto ey'ningi, kodwa nje konke kunamandla bambathe. So mkhulu, mhlambe ake sigele kulo mbuzo ukuthi iziphi impawu zomuntu onesilwane noma onespoki, kanti ke futhi khona lapho kulula kangakanani mhlawumbe ukuthi ukususe lezo zinto lezo kumuntu emzimbeni womuntu? Baba, leyo ndaba siyikhuluma kakhulu esikhathini esingaphambilini. Masikhuluma ngesilwane noma ngespoki, abanye bathi umdliwa. Kuya ngokuthi wena ukubiza ngani noma wena ukhule wazi kubizwa ngani. Yebo. But isilwane into elahlekayo noma esikwaziyo ukuyilahla, kodwa engikuqaphelile kubantu njengomuntu osebenze kakhulu ngokulahla izilwane kubantu, izilwane zabantu azifani. Sikhona usilahla manje sidlulise 3 weeks sibuye. Sikhona isithi siyolahlwa sijike same time singasali kwakhona lapho sibuye sambe naye. So umuntu osuke kulapha noma ekulahla isilwane, that's why kubalulekile ukuthi ufanele nibe nama-contact noma ni-contactane each and every time. Nikwazi ukutholana ukuthi wena sewuhawufa kwenzakalani, amaphupho akho athini. Ngoba umuntu ungathi uyamlahla isilwane manje sihambe 4 to 5 days sibuye. Kanti isilwane lesi sikhandwe kahle, umuntu wasikhanda sisenesikhathi, wamixa ney'nsila zakhe waqeda. Yeah. So isilwane siyalahleka. Futhi impawu zakhona zijwayelekile, yizo lezi zokuthi umuntu aphuphelana nomuntu ebusuku, engavela abe umuntu amjwayele, ngavela noma abe ubani na, but kube umuntu azolala naye. And futhi abasazi isilwane bayasazi simnandi, ngale ndlela ukuthi mawulele naso impela nayo unkosikazi wakho umbone ngelutho noma lowo muntu ngendlela esuke simnandi ngayo, kanti sisuke sizodonsa lamandla akho lawo esuke siwafuna. Ngoba ngesikhathi ulala naso uthi uzokhipha uketshezi bese sidonsa lelo ketshezi lakho noma lawo mandla akho, bese sikwazi ukuthi siyokwazi ukwenza izinhloso zaso. Wena amandla akho ayaphela, uqala ulahlekelwe imali, uqala uzondwa abantu, uqale unyanyeke emphakathini wasemsebenzini, bonke abantu bakunyanye, kuningi okwenzakalayo. Ngisathi ukuthi uyasebenza kodwa imali ungayiboni, usebenzela omashonisa. Kuningi okwenzakalayo uma unezimpawu noma uma unesilwane emzimbeni wakho. So kuningi ngingabala ngaze kushona ilanga, but
into esuke ibalekile ukuthi lo umelaphi ahlole athole isilwane ukuthi sinjani. Mina kunabantu asebefike kimi uthothi usehambe more than 15 abantu bamkhokhisa 10,000 bamkhokhisa 20 bethi bamlahla isilwane. Ulithi ufanda uthi uzosafike kumina asizwe yimi ngosuku olulodwa. Athi ngiyaqala ukulala ubuthongo obunje. Selo ngaba khona mina ngilala ebusuku. So noma ngashintsha indawo yokulala ulala kamakhelwane lesilwane sila eduze kwakhe. Silala naye senzani? Even abantu besilisa khona ezibalala ngemuva izilwane. So kuningi but isilwane into elaphekayo futhi ekwaziyo ukuthi indlule. Yebo baba. Kokujula mkhulu mhlambe ake ngiqondanise nombuzo wemali esibiza ngokuthi ilotto. Ngabe ukhona umuthi welotto ngoba sesiphelile mkhulu siyabheja kodwa siwini. Kanti kwenzakalani? Yazi bambatha mina ngasho nje ngilugcwala umlomo ukuthi awukho umuthi welotto. Ukho. Futhi lo muntu othi unomuthi welotto ufuna ukuthi ke sithi ukuxoxa naye amakhamera engekho. Lo othi unomuthi welotto ngamfisa nje ukuthi kuvalwa amakhamera bese sixoxa naye. Kodwa ngokwami awukho umuthi welotto. Umuthi engaze ngithi ukhona noma ngingasho ngimina ake ngibeke iside lami ngithi mina anginawo umuthi welotto. Ngoba kube nginawo ngabe ngizibonisa mina kuqala before ngizonika wena. So awukwazi ukungithola ngihlalele emkhukhini wami ngixakekele ngithi hayi ngizokunika umuthi welotto. Hawu kanjani? Awuthi awusosikalo wena. Why mina ngingayibambi le lotto ngizoyinika wena? So kusho ukuthi mina ngiyifuni. Kodwa uyifuni imali. Uyabona. So into ongazi uyithole kumina mhlawumbe into mungazi ufika nje uthi hayi mkhulu xa ungephi inamba zelotto nami ngingayigesela inamba ngisho ngumuntu wamadlozi ngasho ukuthi faka u5 faka u8 faka ubani faka uyibambi lotho ubaleke udle phansi. So mina mangithi ngidlala mina zingaphumi. So izinto ezenzakalayo thola ukuthi khona umuntu owaziwayo ukuthi masicela inamba noma sibuze ukuthi umshayina kuzophumana uyakwazi ukugesa leyo nto. But when it comes to ukuthi yena iqondane naye akwenzeki. So inhlanhla elotho iya ngawe ukuthi wena inhlahla unayo na. But into engiyaziyo mina esiyenzayo thina izinyanga umuthi wasekhasino yebo wona ukhona. Angeke futhi ngithi nginawo umuthi webhola ukuthi ubhejela ama team lawo lawa phesheya uSpain ubheje ngitshela kuzowina liphi ithikithi. So akwenzeki lokho. So ngabe kuyiqondanela into esuka ifuneka kuwena inhlanhla. Yes inhlanhla kumele ibe kuwena. Uzokwazi ukuthi uma uqagela noma wenzani uqageleke noma uqagela inamba zelotho lezo ziphuma. Kusuke kukhanya inhlahla yakho kahle lapho. Yebo. Okay mkhulu. Kahle nje ngegama eliqondile nje cha umuthi welotho nje asikhohlwe awusidalo nikisa awukho nje ngiyaphika awukho sidalo. Nokubona ke laba laphi bangale kulamazwe angaphandle thothi ufakile eindongeni ubhalile ukuthi umuthi welotho umuthi wani. So abantu bakithi ke ngisimo sokuthi bayamkholelwa kumuntu wangaphandle. Ogijima ke belapho bethi bakhokha imali bafuna ukubamba ilotho. Ilotho inzima. Manje mkhulu ngoba ezinye iwasho ama products amanye abhaliwe nje la ngaphandle ukuthi kuma ngazi noma ngizothi ama ingredient noma ngizothi yini lezi lemiyalelo lembhalela ngaphandle esiwashweni ukuthi umuthi wenamba umuthi wokubheja umuthi welotho. Kusho kahle amampunga nje la. Kahle nje amampunga nje la into esuke ngekho sidalo ayikho nje into enje. So umuthi welotho nje awukho nje. Babukele emakhaya umuntu othi unomuthi welotho fanele nizame ukuthi nicima amakhamera nixoxe naye ngoba uzobe edlalela ngani. Baphelile abantu la ikamera ke sithi uxoxa naye. Bathi uxoxa naye nje kancane eceleni ukuthi ikhamera le ingamboni. Ukuthi uthatha lo muthi lo welotho ngoba into enzima le. Phela ukubona makuyilotho draw ukuthi inamba lapha ziyayiphumela ngendlela yakho. So manje wena uzobe uthathe umuthi okuyoqondisa lapha ukuthi kuphumele inamba efuna uwena. Inhlahla esuka kwabakini emadlozini noma uNkulunkulu wakho sukumkhonza kahle. Yebo. Mkhulu esikhathini samanje mothi uyabheka mkhulu Malinga sekunabantu abaningi enibasebenzayo ngendle ngokuhlukahlukana kwabo. Nisebenza nabantu bangaphakathi la eNingizimu Afrika, nisebenza nangabantu abangaphandle ko-USA ko-England njengoba ninokusho nethi i-Echo Point TV isinibeke ebalazweni nifonelwa abantu bako overseas. So ngiqonde ukuyala ekutheni ngoba
labo bantu laba niyabakhoriyela mangicabanga kahle imithi yabo. Yeah. Anihambi anigibeli niye khona niyabakhoriyela nibathumelele. Singabala mhlawumbe oPep, sibale o-DHL, sibale o Pick n Pay. So mkhulu ngokuqinisekisa nina emthini yenu enisuke nibathumelela yona mhlasimpe iyipi imizamo eniyenzayo ukuthi imithi izifike ezandleni zabo iseyilento eyiyo isenamandla futhi lawe esuke inawo mayisuka kini imithi niqinisekisa kanjani kuleso simo leso ngoba engikholela ukuthi ngokwesibonelo umuthi makuthiwa ulande enyangeni uyithathela wona phansi ukhipha imali lapho ngibona ngathi khona mhlambe uba namandla kodwa ngokuthi nisuke niukhoriyile and udlule ezandleni eziningi manje ukhoriya so niqinisekisa ngayiphi indlela ukuthi ufike still unamandla ngale. Bambatha ngiyawuthanda umbuzo wakho. Into ebalekile la kuthina njengabelaphi. Yebo ake sibekise mina njengomelaphi ake ngikhulumele mina ngingabafaka abanye. Mina njengomelaphi ngiyakukholela ukuthi umuntu ayifikela. So leyo Korea into it's a second option. Kunomuntu ohlala let's say nje use Cape Town. Usebenza Monday to Monday. Akasithola isikhathi sokuthi aphuma eze eKZN kumina noma eze kumina eGauteng. So nami njoba ngumelaphi angikwazi ukuhamba zonke le ndawo. Njoba ngisebenzela eKZN ngisebenzela naseGoli. Angikwazi ukuba futhi seCape Town. Angikwazi ukuba seEastern Cape ngesikhathi esi1 ngoba uthi use-KZN bakufonele eJohannesburg. Ufike eJoburg bakufonele eKZN. Should manje wena la ekhanda uzophambana phela. So bese ke ngase senza lona ke iqhinga leli mina ngiqala ukuposa umuthi besasebenzisa ipost office kuphela. Noma bezikhona ezinye izinhlaka lezi zako Postnet no nabo DHL from into ziyele overseas. Bengisebenzisa iPost Bank loku ipost nje straight. So ipost lisebenzile lasebenza laya lagcina selilahla amaphasela. Iphasela ligcina lingasafiki la lithunyelwe khona kwaya ugcina icollapse ake indaba yalipost. So since ke si busy no Pep but ukuthumela kwethu noma mina kunemithi yami engiyaziyo njengenyanga engiyisebenzisayo engiyifaka kule mithi le engisuke ngizoyithumela ukuthi uma ufika lapho umuthi ufike usanamandla noma ngabe uthinto umuntu osesikhathini noma ngabe uthinto umuntu okuma period noma ngabe uthinto umuntu okadelele nomuntu wakhe noma engawuphatha ngesandla noma esuke ngeve uphethe ukuthi uphethe uthi usukukhaviwe. So kunomuthi wami mina ngi-eda phakathi kuleyo mithi ukuze lo muthi ufike usanesiqo noma usanesiqi lesesuke sisifuna. Kodwa ke mina lapha ekhaya ngithumela ngama-Sunday isikhathi esiningi. Ngithumela ngama-Sunday late bezovuka ngakusasa iPax izolanda amaphasela. Within 3 days usuke sewufikile umuthi. Mina ngisuke ngiukalile lento yami engiyifake lapha phakathi ukuthi ngiyazi ukuthi izoba strong until kuphela isikhathi esingaka. Noma ngawuthatha umuthi awulala nawo kwakhe enze yonke into afuna ukuyenza noma ngadla leyo ngulu badleni awuphathe lo muthi uzokwazi ukufika usiza umuntu. Kuya ngawe wena melaphi ukuthi wenza kanjani noma wenza ngani ukuthi kwenzeke ngaleyo ndlela. Futhi angikaze ngibe nayo leyo nkinga kakhulukazi. Yebo. Okay, hayi siyakuthola mkhulu ukuqonda ukuthi kunezinto ozenzayo kunomuntu owu-edayo phezulu kwalo muthi osukumthumelela wona ukuze ukuthi ukwazi ukufike u-strong lo muthi useyile nto leyo oyiyo. Mkhulu ake sihlabele phambili sike sakhuluma kakhulu ngale ndaba kodwa sike sayithola imibuzo ngawo lo mbuzo lo. Engicabanga ukuthi mhlawumbe abantu khona la abasala khona abazange bezwisise kahle ngeke siweqe kodwa kuzodinga ukuthi siwubuze. Kakhulukazi lo mbuzo lo othi mkhulu wonjani umuntu okumele adlise umlingano wakhe? Mhlambe ngicabanga ukuthi lo mbuzo ubheke kubantu bobudlelwane bothando isimo nje sothando ukuthi onjani umuntu okumele adlise umlingano wakhe ngoba abantu badlisana la miyango kodwa kuthola ukuthi xamukhethe umgodi. Ake ngithi nje ngikhulumele umuntu onengoduso noma ngikhulumele
umshadikazi nomuntu oseshadelwe insizwa umnomzana oseshadelwe umuntu odliswayo awudlisi intombi noma umathandana umuntu ojola naye nje enihlangana naye la endleleni bese wena uze kumalinga uzothatha idlisi uyodlisa lo muntu angikuphasisi lokho nathi ngoba phela sabantu abalapha sigcine singafocusanga kwesinye isikhathi ukuthi sibone ukuthi lento lo muntu uthatha uyise endaweni eright na noma ngendlela ekufuneka ngayo so kodwa into ebalekile udlisa ingoduso ngoba nayo suvelile waya kubo nayo futhi unenhloso nayo ukuthi lo muntu ufuna ukumdlisa ukuthi angadidiseki ngesikhathi usahlanganisa imali yokuyoqhubeka uyoqedela kubo bese ke uyamdlisa ngaleyo ndlela kodwa awudlisi intombi nakhona ke lecupheni yebo thina imithi siyayenza ukucupha njengoba kade kukhulunywa nje ukuthi sihudisa abantu siyacupha siyasiza abantu each and every day inkinga zomjola zipheli ziyanda kunokuthi ziphele ngoba sikhuluma nje kunabantu abaxabanayo kumanje abahlukanayo sikhuluma nje kunendoda yomuntu epheka umfazi womuntu kumanje sikhuluma so kuyinto engapheli lento yokuthi abantu bayaphinga into engapheli leyo even abantu abashadile bayaphinga njalo ukufonelwa amadoda mina ekhala minyembezi yeah ukhala indoda inesibhamu endlini hayi ukuthi ikhala nje ayinayo indlela engenza ngayo engalungisa ngaso ngoba lo msebenzi wethu okulapha it's not about ukuthi sikhipha imithi kuphela sigcina sivula necounseling esingayifundelanga ngesimo sokuthi siyalungisa i-country asimoshi yeah so indoda ifoni ikhala ithi mkhulu into engicabanga ukuthatha lesibhamu yodubula lo mfazi ngoba ngembambile khoma ephinga nomfowethu noma ngembambile ephinga nomngani wami lo muntu engimthembayo yeah so ezinye zezinto lezo eziyinkinga esibhekene nazo esingeke sizibalekele njengoba ngisho ukuthi kumanje sikhuluma kukhona umuntu ophinga nomfazi womuntu kumanje indoda iyangena ebusuku ishaya night shift khona ongenayo emini nayo shaya day shift noma kuyaphanjwana kahle kahle kubhizi kulomhlaba esikona yebo so that's why ke nathi siqhamuka nalamasu sokuthi sihudisa abantu ukuthi sisize labo bantu uyabona so sizama kahle kahle ukulungisa kulesimo ukuthi noma phela lento ayixazulule khona umuntu omtshelayo mfowethu umbambe esephutheni nihlale naye phansi uthi baby yini inkinga la ngoba imali ngiyakunika nasebusuku ngiyazama ukuthi ngikwanelise unakho ukudla unayo yonke ngikhokhile iWi-Fi ngikhokhile iDStv unefoni ayikho into oshoda ngayo uhlele endlini uneheater na ukudla kugcwele ifridge yini ekukhipha la endlini uzohamba uyolala nomunye umuntu ngaphandle isinqumo sesicela uthola ukuthi lapho i-answer ngeke uzuyithola yeah so manje yimina ke kufanele ngibe i-answer ke lapho ukuthi akude lo muntu ke manje ophumayo ohambayo oganga yeah lo muntu lo uthi uzolala nomfazi womuntu angicuphe yena ukuthi induku yakhe ingasavuka inhloko yeah angicuphe yena ukuthi afe ngoba khona umuntu okwenza lento ngamabomu engayenzi ngoba eyenze ngephutha ebazi ukuthi umfazi kaMbatha lo athi ngifuna ukulala naye wede ukudelela nje kahle yebo ukudelela kunabantu la Mbatha engisebenze ngabo mina uthola ukuthi udlelwe umfazi ukuthi bakudlela umfazi wakho baqede bamcuphe lo nkosikazi wakho bedlele yena bamcuphe ukuthi wena ungasakwazi ukulala naye go wakho lo nkosikazi izinto ezenzakalayo esidila nazo yabo nje kade ngisiza abanye bale eZimbabwe kuningi ukuthi ngeke ngichaze koze kubonakala but ngizama ukubekisa ukuthi kuyenzeka bakudlela umfazi baphinde bamcuphe so njoba kade ngibavula nje abanye bayalalana kodwa akekho ochamayo ngalalana kusuke ekseni lize liyoshona kodwa akekho noyedwa ochamayo ukusho ukuthi lo canza lukho mnandi ngoba akekho ofika kuvutho ndaba so kuningi okwenzakalayo laba buMbatha esizama ukulungisa noma ngeke ngibuqede ubufebe yonke indawo ngingedwa ngidinga ukuthi ngibambisane nabelaphi but thina abanye belaphi siyona ukuthi sikhiphe ichitho yeah sinikeza abantu engafanele baphathe ichitho so kuningi nathi esikonayo thina belaphi uma kushiwo ukuthi ngeke silungise izwe ngosuku olodwa kodwa nathi sinase isandla ekutheni kuphazamiseke ukuhlala noma ukuphila kwabanye abantu but siyazama nami ngumalinga ngiyalivula nje ugebe lami ngiyahudisa ngiyacupha
ngenzani ngiyayilapha lezo ichitho abayifaka ngiyithathe ngiphindise emuva kufona umama bekhala ebusuku athi indoda ayisangazi nokuthi ngini ayisathengeli ngisho ingane ukudla ayisakhokheli ngisho ingane school fees sengisele ngedwa manje ngathi mina engayimithisa uthathwe umakhwapheni ithathwe i2K sakhuluma ngomakhwapheni ithathwe incane ingane selese so manje ke sekuyinkinga leyo sekufanele kwenziwe njani sefane nathi sikhiphe ichitho siyohlukanisa lo yamuntu fanele simbulala induku sesithi laba sithatha ama-under siyoshona emathuneni siyocupha ukuthi naye angasavukela kuningi sigcina sesenza izinto nathi esingahlosile ukuzenza ngesimo sokuthi isimo sesikhathi esiphila kusona sobufebe kodwa okubalekile umuntu akangamcuphi umuntu ajola naye angenayo inhloso naye umuntu ocushwa umfazi ngikuphinde futhi lo umuntu akangacuphi intombi noma umathandana akacuphe umfazi wakhe noma ingoduso yakhe noma ke kuyingoduso yakho awuvela uyicuphele ukuthi manje sekugo guarantee cupha-ke ngendlela noma ukuthi nawe umbambe ngedliso nje lilight ukuthi lo muntu ahlale amela anganyakazi nawe ngesikhathi usahlanganisa imali phela useguli yena umshiye ekhaya mfakeke leyo nto ezombamba ukuthi angasuka ezwini angabe seya kwezinye indawo ungabe sewuthi wena ke hayi manje sewumfasela indaba ekufa nokuphila ufike egoli uthole opalisa lapha sekuyinkinga somkhohlule umfazi osekhaya sewumbone engathi uyisiphukuphuku ngoba ufaka ingubo ezinto ugcoba ibomvu ufaka amaphilisi opalisa bakuthathile nolelato la sewuhamba le kude but engingakusho nje ukuthi asiyeke ukucupha intombi sicupha abafazi mkhulu thokoza mkhulu baleka thokoza mkhulu kungangabona enye comment la ku episode yakho ungezwe omunye ethi wabhala ukuthi kushuthi umuntu wesimame mangibheke umzali wathi ingane zakhe zinokugula kwezilwane engicabanga ukuthi mhlambe wefuna indlela yokuqondiseleka ukuthi kuleso simo uyakhona nokusebenza ngendlela yabantwana uma kuba umuntu unelwane ngiyamazi umuntu onelwane nami ngangikhula nabo abanye abafana sisakhula le kwasibiza abadlwane emakhaya umuntu masevuke izilwane hayi mkhulu yazi kugula nawe umbuka wena uright kodwa nawe kube ngathi uyakhula ke manje ekhanda kubuhlungu umuntu onelwane aqede futhi emva kwesikhashanyana emva awabe right futhi abe huya abe normally kodwa masimvuka ave kubuhlungu masikhuluma ngezilwane ngicabanga ukuthi ukukhuluma ngezizwe khona lokho kuthiwa izizwe izizwe it whereby kuvuswa isilwane esithize noma ngithi izilwane ezithize kodwa kusebenziswa iBig 5 lapho mangithi iBig 5 ngikhuluma ngendlovu indlulamithi amabhubesi namabhafalo lawo kulotsholwana ngawo manje kulengo so masikhuluma ngezizwe kusuke kuhlanganiswe amathambo alezo izilwane lezo ezinamandla mkhulu bese ihlanganisiwe ke lezo izilwane lezo bese kuba khona imithi ezivusayo lezo izilwane siyayihlanganisa ke thina sikhande sifake esigubhini noma eguleni bese sihambe ke mhlambe siye lapha ethuneni lomuntu othize siyogumba lapha ethuneni sifake lesi sigubhu sisitshela ukuthi madoda amakhulu ke siyanivusa manje sicela nihlangane sizonilanda emva kweinsuku ezingaka sihlabe leyo nkukhu senzini sishiye lapho sifake nenyongo sishiye kanjalo bese siyobuya ke emva kweinsuku ezo7 mhlawumbe sesibuya nembuzi noma sibuya nani kuya ngendlela yakhona noma sisigqiba sinjalo leso sigubhu kufakwe nemithi novuka kwabafile yonke lonto bese sikushiye lapho emva kweinsuku ezo7 sesiyabuya sesizokuhlabela sesizoqamba igama bese siyakuvusa bese ke mina ngibe nenkinga nawe sengiyakuthumela ke lokhu ke ngenza ukuthi ngikuthathe ukushisa namalahle ebusuku ngithi ngicela nihambe niyokwenza ukuthi nokuthi kubani wakabani so lezo izilwane zifika ziyangena kuwe ziyahlala ngisho zikuthole nawe uqinile ziyafika lezizwe ziyahlala zizokwenza lento esuke ithunywa yona mawukuthi zithunyela ukuthi lo nkosikazi wakho ozwana naye umbone seyisilwane noma uzenza lento lezo suke zithunyelwe yona so nomuntu ke lo osuke nale izizwe kuba nzima ukumlawula mase esevukwe lento ngoba ezinye izizwe zibe ngathi idlozi kumuntu
zize zibhonge impela kusuke kubhonga lezilwane lezi ezivusiwe. So mayibhonga umunye angaze adideka. Abanye bengibabuka nje masisakhuleka kakhulu umthotho unezizwe baloku beshisa impepho bathi khulumani bogogo khulumani kanti izizwe lezi. So zize zishe zithi asihambi thina la. So siyabona nifuna ukusixosha msana ukushisa ukuthi thina sindawo safaka ubani la wathi asizokwenzana. So izizwe lezo zikhona ndiziyalapheka kodwa kunzima ngoba umuntu osuke nazo uyabaleka kumuntu ozomnikeza usizo. Akamfuni nobambone. Izizwe ziyakwazi ukumsensa umuntu. Ngisho ungamthatha manje uthi lo muntu asijike esitolo kodwa uyazi umisa la yolasho khona ngeke azahambe nawo kuya lapha esitolo. Ngeke. Nathi thina silapha abantu abanezizwe kunabantu abanobizo lokulapha umuntu onezizwe noma abanokulapha umuntu owuhlanya. Ubizelo lo unesiphiwe emzimbeni ukuthi lo ulapha inhlanya. Yindaba akwazi ukulapha inhlanya. Lo muntu uhlanya liyakwazi ukumthobela noma ngithi umuntu ophazamisekile emqondweni. Ngisho ethi umnikeza imali uyeza. Omunye umuntu ofana nami umelaphi ngisho ngathi umnika u20 umuntu ogula ngekhanda onezizwe akasondeli kuwena. Uyakuzwa uyakusenza ukuthi lo unawo lo muntu uzongilapha noma uzongikhipha kuligazi leli. Ngisho phela izizwe zidla naye lo. Umuntu onezizwe angadla indisho yonke yokugeza. So indlela asuke sebehavior ngasuke sekukhomba ukuthi uphila nezilwane emzimbeni. Akuyena kusuke kulwa izilwane noma kuphila izilwane. Yebo umbuzo wakho ngawuphendula ngithi izizwe ziyalapheka noma kunzima nakhona kunabantu abanesiphiwo sokuyilapha bakhona abangakwazi ukuyilapha. Yeah. Siselapho nje mkhulu Malinga la kuyizizwe nedlozi. Kuyizizwe umehluko phakathi kwezizwe nedlozi kambe mhlambe ngabe yini? Umehluko emncane. Mawunezizwe emzimbeni ukugula kwakho ukucishe kufane nokwedlozi. Ngesimo sokuthi uyaphupha ebusuku futhi mawunezizwe uyaphupha ubonisa into ekuyiyona ngqo. Futhi umuntu okuhlebile unezizwe uyakwazi ukumbamba. Yonke leyo nto ayikhulumile ibuya njengoba injalo. So ukhumbule ukuthi izizwe yizo thina sihlola ngazo thina belapha abanye. Kodwa isuke seyihlanjululiwe zenziwa ngendlela eright ukuthi zikwazi ukukhipha inkinga zabantu. But izizwe nedlozi into ecishe ifane, into ehambisanayo kodwa ihluke ekuthenini izizwe kusuke kuyilwane ezikhandiwe zavuswa bese kuthi idlozi kusuke kuyinto osukuyiphiwa abakini abangasekho. So izizwe into elaphekayo iphele futhi noma ngabe bokwazi ukuhlola ngizizwe mase ilashiwe zabulawa kwena ziyabulawa. So baningi abanazo izizwe mase iphumile kwabanye zibashiya impilo yabo ixakekile. Kodwa into elaphekayo futhi ziyame kulona idlozi mawuyibheka imisebenzi yazo noma indlela ekuphileka ngayo ngathi ziyidlozi kanti akulona. Hayi cha ziyakhala mkhulu hayi cha yazi. Ngathi mangibuka leya comment leyana ngeza nje ngigedla amazinyo ngaba nokugedla kwamazinyo ngoba ngiyasazi isimo sezilwane mkhulu ukuthi sijule kangakanani kanti futhi nokuyikhipha akukho lula. Yebo. Akukho lula kahle nokuyikhipha. Mkhulu sihlabele phambili kunombuzo la othi lona uyangihlekisa ke ngoba abantu banokuthwasela izilwane umuntu ukuthuthwa isilwane kanti yena ahambe ethi uyothwasa ebuya lapha likho nje sidala idlozi. So ngifuna ukwazi ukuthi kulombuzo lona ukuthi kuyenzeka nekhaya ukuthi sithwase sonke ekhaya egcekeni thothi usisi wami uthwasile nami ngithwasile nengane yakithi ithwasile noma sonke nje siba amathwase lokho njani? Ngalikhuluma lo kugcwala umlomo ngisho ukuthi kusuke kuyidlozi eliphi lelo. Kusuke kwamanzi amnyama. Khona ingoma engani zamakhosi esho ukuthi sathwasa sonke ekhaya. Kwenze njani? Amanzi amnyama lawo. Asikwazi ukuthwasa sonke ekhaya egcekeni. Kuthwasa uma, kuthwasa ubaba, kuthwasa umzukulu. Yabona nje lapho uthola ukuthi izangoma zakulo mzi zihlale eqongqotha isinemfu zivuka namaphupho zonke izinsuku. Akupho ngisho uma ungafika nje uthi uzohlola angeke babone lutho bonke labo bantu. Kodwa bayaphupha ebusuku. Ebusuku baphupha ngendlela ongakazi uyibone bavuka nezibonakaliso. Akukushunqa isinemfu kuthelelwana ngamadosha awungichathazele. Labantu ababoni lutho. Bonke banemjiva banamajazi alengagudla indonga banegodlo round lana bashisa impepho kuze kube mhlophe indlu ababoni lutho.
idlozi elimnyama lelo. Yebo iqiniso libhlungu kodwa Yeah. fanele silibeke iqiniso ngembaba. Into ekhona leyo bathwasiswe bonke abantu ekhaya. Uthola ukuthi abanadlozi noma idlozi labo alikafiki leso sigaba. Abantu abanedlozi ngempela ave bengenayo imali yokwethwasa. Yeah. Abantu abanedlozi yabo laba abangenadlozi bathwasiswa manje 3 weeks 3 months useqedile ukuthwasa useyisangoma. Usephumile lapha yikho nento ayihlolayo akazi ngisho isiqunga lesi ukuthi sasiyini isiqunga. So akakwazi ukuthandaza lo muntu kodwa isangoma sikhishiwe. Lento yobungoma iyahamba kakhulu nokuthandaza noma nokumazi uNkulunkulu. Noma akabanye bethi thina esiphahlayo amadlozi thina sihamba noSathane kodwa thina siyakwazi ngaphakathi lokuthi umnyanga bethu ubuncike kakhulu eBhayibhelini noma ngingathi eBhayibhelini kumveli nqangi noma kumqalo wendlela kuncike kakhulu. So engingakusho ngithi ikhona into ethi ayibe njalo ukuthi abantu bathwase bonke ekhaya uthola ukuthi akusebenzi noyedwa akukwazi ngisho ukubhula noyedwa. So kuyinto eyichilo ke leyo esihlabayo sihlikize sabelaphi bendabuko ukuthi ake kuqondise umuntu oyedwa kulowo mndeni. Yebo idlozi uthothi likhona kodwa aliqondile. Ifuna ukuqondiswa lithathwe libekwe kulowo muntu lo akwazi ukusebenza ngalo ngoba ekhaya mina engikwazi engingakuvuma ukhona ophiwa ubuthandazi, ukhona ophiwa ubuthakathi, ukhona ophiwa ukwelapha beyinyanga noma beyisangoma, ukhona ophiwa ubugedla ngqo uphatha umuthi kuphela. But asikwazi ukuthi sibe izangoma sonke ekhaya. Yeah. Asikwazi ukuba inyanga sonke ekhaya. Asikwazi ukuba abathandazi sonke ekhaya. Kukhona akusuke kungebona abathandazi ngokweqiniso lapho. Kukhona basuke bengezona izangoma ngokweqiniso ngoba kusuke kuthiwa mhlambe banayo imali ukumhlabela imbuzi bamhlabele bamfaka iphandle seyogidake lapha ulenga intambo ulenga ubuhlali kuyehla kuyenyuka akwaziwa noma liyaphuma noma liyashona agcine selala nabantu abalaphayo agcine selala nabantu khona la athi uyabathwasisa ngoba lento yobiza ayikho kuyena into ayenza ngoba eyifunzwa lokuthiwa ingane inedlozi bayithatha ingane ino 10 years sebeyibophela intambo bayibophela ubuhlali kuthiwa wangena ugogo lona unedlozi elikhulu kabi kudlalwa ngezingane ingane ethi yaphaphama seyilenga intambo la iphaphama sefa iyojola naye sakwazi ukujola iboshwe ngeintambo kanti yini yithi bazali wena bambeka la ubambeke khona ungafaki ingane kuyenzeka inemoya yamagobongo fa idlulisele le nto bese iyaqhubeka impilo ingane seyokhwilelwa ngobuhlali esinqeni mayikhumula ilenga ubuhlali yonke indawo icatshiwe iphelile emzimbeni ingane ihlatshwa ngereza ngobani yibo labazali siyahleka mfowethu ngoba kodwa inkinga esibhekana nazo la eminyaka sibhekana nezinkinga eziningi thina belaphi ingane iphelile ireza ngoba sabathe yaphupha kabi yaqinyaka ifakwe ireza sabathe iboshelwa ngeintambo ilenga intambo umzimba wonke ingane ingenwa ogogo ingenwa amakhehla kudlalwa ngengane so ingane ingafuni lesikoleni abayishaye bathi hey umkhulu wakhe wayengasifuni isikole yabona so kudlalwa ngengane so idlozi yebo likhona but kumele sifocus to reality sikwazi ukubheka into efanelekile ukuthi yenzeke emphakathini yebo ayebo mkhulu mali ngicase yabo kamkhulu okehla ngokwenu la ezinyangeni la nje kule department of umnyanga ngaphandle vele bakhona akabanomona kodwa nje la ngicathi ngifuna ungiphendule ngokweqiniso futhi ngokungilapha nokulapha abanye abantu la ngokwi department of inyanga mkhulu nibukana kanjani noma nisibuka kanjani lesimo sokuthi mhlambe enye inyanga thola ukuthi inamathwasa amaningi thothi mhlawumbe namathwasa awu10 noma awu20 noma awu15 yena mhlawumbe unyaka nonyaka uhlale namathwasa amaningi leso simo leso njengezinyanga nibukana kanjani lapho ngaphandle kokungenelela umona ukuthi umxheke lo muntu kodwa isithombe nomqondo ongawunikwa umuntu ofuna ucacela ukuthi umuntu onamathwasa amaningi kuyenzeka vede noma kusuke kuno nesandla esikhona ngifuna ukuthi kube nokucaciseleka lapho ukuthi nibukana kanjani lapho makuthi inyanga inamathwasa amaningi mina ngingathini babumbatha ngathi kulomkhakha wethu yebo kunako ukweyana ukuthi mawuyisangoma ungenalo ithwasa ngathi awusona isangoma kukhona lokukweyana
Yebo. Mina unfortunately idlozi ngendlela elingiphe ngawo umsebenzi lingiphe umsebenzi wokuphilisa abantu. Lingiphe umsebenzi wokwelapha. Lokhu kwamathwasa into engeke ngaba nayo before. But akuyona into engeke ngayithakaselela ngoba inokukhuluma okuningi. So mina ngiyena umuntu othanda ukukhuluma. Amathwasa ayakhulumisa. Kugcina kunemizwa ongayingeni, kugcina kunabantu abangakufuni through amathwasa. And amathwasa wona yiwa nesandla sokubulala ugobela. Ngoba amathwasa yiwakwenzela ukudla ekseni, yiwakufakela amanzi okugeza, yiwakwenzela everything. So amathwasa kunemizwa ebhidlikile namhlanje. Uthola ukuthi ubaba walapho kulowo muzi ubeyisangoma ethwasisa. But ugcine ithwasa kuyilona elikhipha unkosikazi endlini. Leyo ndoda yagcina yasala ingasena nkosikazi yagcina seyijola nethwasa ngoba amathwasa namhlanje awafani nalawa akudala. Akubona abantu engathi bonke banobizo. Khona abanye ababalekela ukuyidlela amaphilisi wabo athi unedlozi. So engikwaziyo ukuthi namaphilisi lawa emshanguzo lawa sedlo anamaphupha amaningi. Thotho omunye mesegunya amaphilisi uyaphupha izinto eziningi, aphupha izangoma athi ngeke kumele ngiyothwasa kanti la maphilisi lawo. So kuyothi ngokuqhubeka kwesikhathi kucaca ukuthi lento abeyithwasa beyingekho vele beyixakelwa amaphilisi. So bese kuba khona ukuthi ke vele ke mina ngifuna ukuba namathwasa, ngifuna ukubukeka nginamathwasa. Kunemithi esiyenzayo thina zinyanga engekho engenalo iqiniso ukuthi umuntu aphuphe ethwasa la ekhaya. Kunamathwasa afika umuntu ehayize ezogingqa la ekhaya athi ufanele azothwasa. Bamthwasisa uthola lo muntu ulandwe izizwe le ekhaya zazomletha la ekhaya ukuthi ahayize azowa la ekhaya ukuthi unedlozi kumele azothwasa. Athwasiswa aqede mase buyile ekhaya akaboni lutho, uyinto thololo nje ongayazi. So nathi thina inyanga mina ngiyazigxeka kakhulu inyanga zakithi zinalo iphutha ezintweni eziningi ezenzeka kulomsebenzi wethu. But engingakusho mina angisho ukuthi umuntu onamathwasa ngiyamgxeka. Indlela esiphiwe ngayo yokusebenza ayifani. Omunye uphiwe nje amathwasa vele. Sabathe ukhipha lawa ngena amanye, ukhipha lawa ngena amanye. Amanye aphuma emithi khona la egcekeni, amanye amethiswa abafana bakhona la egcekeni. Kuba isiphithiphithi nje isikhathi esiningi. That's why mina ngingawufuni ngoba anokukhulumisa ekugcineni. So nawo amathwasa manje afensana kona, fensa ogobela amanye WhatsApp nogobela kuningi. Yabona mangathi kuningi and angeke kusalungiseka. So iphithiphithi amathwasa afaka iziketi zedlo zemfishane ezingaka. Ithwasa lithi umuntu ofanele ahlonipha amadlozi. Amathwasa amanye afaka izinkopho, amanye afaka inzipho ziningi mfethu izinto abazenzayo labantu eseyiphumile esandleni. Azahamba umuntu athi idlozi lakhe lithi ahamba ayojiva. Uyojiva namathwasa. Ngabona umnyesho la ethi idlozi lakhe yena lithi akayojiva namathwasa. Okwabani ithwasa elijivayo? Yabona. So ithwasa lifaka izinkopho, lifaka inzipho, lifaka ama high heel, nale kuningi abakwenzayo. Umunye athi ungena ugogo ufuna ugogo ajole nonye intombazana, kuningi abakwenzayo bafaka idlozi lapho. So mina ngikuthanda ukuthi umuntu akamele iqiniso, amele ubiyena, singenzi izinto sithi amadlozi. Umuntu thothi uthanda uyithandela utshwala bese azothi idlozi elithi akaphuza. Mawisidakwa nje fanele kucace ukuthi uyisidakwa, ungafaki idlozi la. So umunye uthi uzophuzisa ingane encane athi hayi umkhulu uphuza kule ngane, babulala ikusasa lengane. Yozikhula ingane isiyisidakwa kanti ibulawa yibo labo bathi umkhulu wayo ophuza kuyona. So umuntu umeyisidakwa akabe isidakwa. Umuntu ume ukuthi uhamba indlela ezirong uthanda abafana akungafaki idlozi lapho. Umuntu mayithanda amantombazana kungathiwa idlozi lakhe umkhulu wakhe wayeyisoka kufanele ashintshe abafazi. Into ekuwena leyo ozenzela wena ngokuthanda kwakho. Musa ukufaka idlozi lapho. So okuningi ke angeke sikulungise baba umbatha sekumoshakele vele. Sekonakele vele. But engingakuphendula bengizama ukuphendula kumbuzo wakho ukuthi yebo thina zinyanga siyanyatsana. Uma ungenalo ithwasa sibukelana phansi kube ngathi awukwazi ukwelapha. Uthola ukuthi vele lamathwasa agcwele lapha egcekeni mhlambe 10 or 15 awu3 anedlozi, the rest akunadlozi. Mawufika lapho uthi uyayifihlela zonke lezi zinto aziboni ifako.
aziboni lutho into esihlale siqondana nazo mawuthi yabafihlela kudinwe yena ugobela kuqala athi ngafihleli ingane zami uyazi vela aziboni lutho yabo so ubalekela ukuthi wena uzobona ukuthi labantu abanadluzi but baguqile bafaka ingubo ezibovu bonke labagcoba amadumane ekhanda alikho idlozi sidanga abaphuphi lutho akwenzeki lutho but bayagidiswa everyday abazali bakhipha imali benza izinto ezirong labantu bangena bamadoda straight athi uyajika usephuma usehamba kanje kade kuba bomuzi leseshintshile umtshebe kodwa ngapha umama kade ubaba lo muntu ezala ekuthwasini so useyaphuma umunye kade kusisi nje kumfazi womuntu mayesephuma lapho usefaka amabhloko usewutsotsi usethi umkhulu wakhe angazi umkhulu bani usevukile kuyena so ziningi izinto abazenzayo ezidicilela isithunzi somsebenzi wethu engase umubi umsebenzi wethu sekuthiwa sonke thina siyizinto siyinkonkoni sonke thina sizangoma siyini izinto ezenziwa abantu ngokuthanda kwabo bese bafake thina lapha but engikwazi yomnidlozi alimshintsha umuntu ubiyena mawuzalwe uyindoda yoba indoda uzufe alikho idlozi eliyokushintsha ngoba kuthiwa ungena ugogo uhlala uyindoda kuphela ugogo uyosebenzisa wena ngamandla akhe ukuthi usize abantu hayi ukuthi ushintshe ngoba mawunentshebe kanje ngeke ishintshe lentshebe ngeke umile amabele uyindoda mawuyindoda uyindoda angisho ukuthi abakwenzayo ngilwa nabo ngicwasi angikhulumi kabi kodwa ngimele idlozi la ngimele inhloso zomuntu amen mkhulu thokoza mkhulu Malinga mkhulu siyabonga kakhulu namhlanje ukuthi ufike e-studio kakhulukazi ufike uzosiphakela ukudla kwendlebe cha uhlabile wahlikiza wasinika futhi umhlahlandlela siyabonga kakhulu mkhulu sesigoqa nje mhlambe amazwi mhlambe office ukwadlulisa nje kakhulukazi kubantu abakulandelayo nabantu abalandela Echo Point TV umhlaba wonke ephesheya nala eNingizimu Afrika top up Echo Point TV sifisa ukwazi ukuthi namhlanje mkhulu yini ongayidlulisela nje abantu ukuthi belale bedlile okuyisikwa sendlebe mina ngingakusho ngathi iphupho alifi usaphila konke okufisayo kusazokwenzeka wena oyizamile imithi left and right angiphinde ngiqale ngixolise la kubantu abazwele kabi kuloko engikhulumile angilwe nomuntu osekhaya angilwe nomuntu ngizama ukulungisa noma ukubeka nje ngendlela but mawukuthi kuwena kungene kabi ngiyacela ngithanda ngehlise lapho ngixolise kodwa ake ngithi nje wena osekhaya osuzama izinto eziningi sewuyile kothwala waxoshwa ngisho la kuthwalwa khona waye emasontweni wathandazelwa warolwa phansi washawa kwathi uyakhulekiswa everything oyizamile yangenzeka uyazi wena ukuthi kuphi la uphazama khona mhlawumbe ukhiphile izisu mhlawumbe uthathile ingane yakho ayise emzini wrong ziningi indlela eshawa ngazi emhlabeni ziningi indlela ekwenziwa ngazi ukuthi izinto zethu zingabi impumelelo noma abakuthakathile bakwenzeni isikhathi asikafiki sokuthi mhlawumbe ngaleso sikhathi ubone ngathi uyisahluleki ngicela ukuthi wena ofisa ukuzama ngicela uthandaze uzame nomuthi uzame konke sikhona sibelaphi uthothi uhambile indawo eziningi uthi uyazama ukusizakala usizakala ngicela uzame nawe mawuthola ithuba ufike lapha ekhaya kaMalinga hleze kukhona okungenzeka hayi ukuthi wonke umuntu ongena lapho ungena ngoba sifuna imali khona abantu esibasizayo nje without ukuthi baphethe lokho abakuphethe ngesimo sokuthi sasicabangela abantu but ngisho nje ukuthi manje ungidinga ngisatholakala eGoli kodwa kuzothi kuqala uSeptember second week ya September ngizobe ngise KZN ngitholakala eThekwini ngizobuya futhi ungakapheli uSeptember noma ngokuphela kwa ngiphinde ngibe la eGoli sengiyoze ngibe eGoli kuze kushaya December 16 but engingakusho ngathi ngiyatholakala siyakwazi ukuposa futhi ayikho imali esikufakisa yona ngaphandle kwezivumelwano ngoba khona abazamile ukuzenza thina bedla imali zabantu but umkhulu Malinga nje uyena unezwi lakhe engathi liyanenza alikho elinye mina inamba yami ayishintshi futhi let 084 2872944 bese alternative let 060 4352301 nalapha ku TikTok ngikhona ngu Dr Malinga inyanga so ngitholakala lapho ku TikTok abantu ngicela bangifollow baphakamisa ipage lami phela namdala ngikhona la abanye isipage bangifollow benze konke ukuze bezokwazi ukuthola ngoba sinokuposta izipecial zemithi leyo yothando kanjalo nezinto eziningi futhi siyahamba sifike ku-Eastern Cape kuphi nakuphi nje mhlawumbe nawe ngagcina ngifikile ngakini
ukwazi ukungithola but ngicela ningifollowe ningilandele kakhulu ku TikTok nizokwazi ukuthola ama-update wezinto eziningi but ngicela ukuthi nje ungalilahli ithemba ungacabanga ukuthi sekuphelile ungazi ucabanga kuyilengisa ubone ukuthi isikhathi asisekho sewukuzamile konke uhlulekile ubaba wakhe awumazi uma wakhe awumazi izinto zakho zimnyama ayikho into edlula ukuthandaza ayikho into edlula umuthi kwesinye isikhathi konke kuzokwenzeka but kubalekile ukuthi linda ngeke siphumelele sonke ngesikhathi esisodwa ake ngisho ngishiye futhi inamba yami ithi 084 2872 but please ungangifoneli ku WhatsApp I don't take WhatsApp calls yebo siyabonga Dr. Malinga namhlanje umkhulu besihleli naye Echo Point TV the call sabonga kakhulu babukeli be Echo Point TV ukuhlala nathi nanihlala nathi don't forget to subscribe lapha phansi and like and comment and share umkhulu Malinga ku WhatsApp awufonelwa ngizokuziba ngempela futhi uma ngifonela ku WhatsApp ngoba into esuke ibe inkinga abantu abafona ku WhatsApp abasuke benganalo bengaqondile ukuthi bafuna usizo abanye bazobuza nje ngesikhathi ungifonela ku WhatsApp khona umuntu ongifuna ngecall serious ufuna usizo wena uzongibuza ku WhatsApp ungibuze izinto ugcine futhi uthi hayi okay mkhulu ngiyabonga ngizoza kuwena umuntu engimthathayo serious umuntu osuke efona ngecall straight lo ngiyambona ukuthi serious so WhatsApp yes indlela yokuxhumana ukuthi kusende location ngikutshele ngama price wezinye izinto ukuthi sizenza kanjani noma ngikunika ama instructions wemithi esuke sikuposele yona hayi ukuthi ungifonele khona so mase ungifonela wena sewuphuma nje ngenye indlela uthola ukuthi mina ngisendleleni wena ufona nje kwi-wifi uyilalele kini so vele usenza idatha lami mongifonela so ngikholelwa ukuthi awukwazi mawufuna usizo kumina ungifonele ngo-WhatsApp mawungifuna serious uzomshanga wathi nge-straight call so ngoba mkhulu la kunabantu abazama ukuzenza abanye abantu kakhulukazi kunomuntu ofuna ukuzenza uDr Malinga ngenhloso yokuqola abantu abathathele imali zabo engabasendeli imithi so ngizwe abanye bethi kuba lula makuthiwa mhlawumbe ukushaya ngevideo call ukuze ukwazi ukubona ukuthi is it a straight number noma mhlawumbe scam uma kufonela video call uyakwazi ukubona ukuthi cha umuntu oqondile lo kumele ngikhulume naye so ulekeleleka kanjani ukuthi wena mkhulu Malinga umuntu abone ukuthi uwe ngempela ungaze kusebenzisa igama lakho emagameni angcolile ngithi lapho uqale ungitshela ukuthi mkhulu bengisacela ukubona ukuthi uwe na lo engizomfakela imali angiqhabi lokho uvele wenza lo video call leyo few second ubone ukuthi nangu lo Malinga then u drop a call then siyaqhubeka uthola lawo ama details or in le not ukuthi nje uvele khona uvela afona ngo12 ebusuku ngevideo call awuyazi nale number yaqala nokukufonela so uyacabanga nawe ulele ebusuku uzobuza nento nje uzobuza ethi hayi ngiyaxolisa ukukuvusa mkhulu ngicela ukubuza ukuthi mawuphupha ukuthi yabona so nawe ugcina manje sewugcina uhluthu kwinhliziyo egcine nathi sabantu isikhathi sokufona uyafona ekseni from 7 ngiyazi ngabo 7:8 sewuyekile na ukufona phela nami nginesikhathi sefamily so uyabona so inamba straight call ileka 084 ibizeli zombili 084 2872 0604352301 ziyangena ku WhatsApp zombili ziyangena ku straight kodwa nje ucela ukuthi befone straight call then wena uzobusumtshela ukuthi akeze angithinte ku WhatsApp mhlawumbe uzothola location noma uzothola ama direction waloko asuke ekubuza ngaleso sikhathi thokoza mkhulu nalapha ku TikTok umkhulu Malinga ushilo wathi ucela nimphamisele ipage bafowethu senicela nonke emakhaya ukuze akwazi ukuthi phela ipage lakhe likhuphuke lezingene phezulu ukuze nikwazi ukubona ama special nama combo nama discount nemithi emisha nani zonke izinto nje ama advertisement akhe ama product lapha ku TikTok uDr Malinga Dr Malinga inyanga yes thokoza mkhulu sebonga kakhulu mkhulu uzivashela ku Echo Point TV namhlanje uNkulunkulu akubusise umsebenzi wakho ukhuphuke phambili siyabonga nabalaleli babe nosuku oluhle siyabonga kakhulu baqhubeke ba subscribe ba follow siyabonga Danko babukeli be Echo Point TV namhlanje benihleli ke nomkhulu Malinga uDr Malinga nizwileke ukuthi umkhulu ubekile ke ukudla kwendlebe nasizakala la insizakala khona ke mina ke ngoxolani ke umfana kaMbatha ke ushado indaba ezitho sontshikazi umthiya ushoda umantindana sinqamsodla imadlebana gwajoza igcololo umthetho yadakho dakhela ucatsho sengiyaphuma don't forget to subscribe sobonana ngenye episode elandelayo.